Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Letubule lalimaza kanzima umngani walo iphoyisa kubeka ukuthi belidakwe lenyamaphepho sokwini la izolo emahlabathini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakantwanto Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ulimale kanzima umliso ongadalulanga udutshulwe iphoyisa elingadawulanga endaweni yasemahlabathini. Kube ukuthi indoda le ebedabuka endwedwe isuke yavakashela umngani wayo sokwini la izolo ohlala emahlabathini. Kuthiwa nje uthe efika kumngani wakhe wabe sedonsa isibhamu wamdubula ephindelele uwe khona endaweni yesigameko maqede kwafika bezosizo oluphuthumayo bakhona okumxilonga nduba bamphuthumise esibhedlela. Iphoyisa kubeka ukuthi libe selikhala amaphepha lagcwala amathafa emva kokudubula lilimaze kanzima umngani walo. Kuze kube manje kubeka ukuthi alaziwa ukuthi ngabe lishonephi. Abantu babe nokuphawula okwahlukene esigundeni zokuxhumana ngalo lolu daba. Thembelihle Sheng uthe lachitheka kanjalo ke iparish lezingane ngenxa katshwala. Uzoleka Sibeni uthe akangavakashelwa amaphoyisa asedubula kwaSan manje. Ulethiwe umdala uthe ezinye zezizathu zokuthi ngingavakashwa wathi yiwe leyabhubha. Undalendlo Makomosi uthe ngizolokhu ngisho nje ayikho into okuthiwa umngani kulomhlaba. Kusho ukuthi ukuphuza kwakhe bethatha isibindi nje ukuze akwazi ukubulala lo muntu. uPK Sibiya uthe hayi anequnga usebulale kakhulu emhlabeni akukwazi ukuthi ungenza into efana nale. uMadlamini Bhutazi uthe kanti namadoda ayavakashelana na umaka bohlo uthe kodwa ke yonke into idlula ekukhulumeni kazi abakaze yini bexabene phambilini noma bephambane ngembono abesefaka ama-emoji enhliziyo eyiphukile. Mfethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.